Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Lidide laphinde lamangaza abantu abaningi egcokama elisha limaka imbangalo enkulu khuzana impungose. Sanibona nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usiyona lelikhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Limangaze laphinde ladida abantu abaningi egcokama elisha obekulindeleke ukuthi likhiphe album yalo ngezi2 zika December. Igcokama phambilini lalithembise abathandi nabalandeli balo ukuthi album yalo yango 2021 ikhipha ngomhla ka4 kuDisemba kanti ke ngosuku lolu olandulela ukukhipha kwembangalo enkulu ukhuzana kuthe kusenjalo kungazelele umuntu labe selishintsha ngokukhulu ukusheshsha lathi lizokhipha ngomhla ka2 abantu ke bese bejabulile belindele ukuthi ngempela kuyothi kushona ilanga bobe bejabula ngawo umculo wegcokama elisha abantu balindeke kwaze kwashona ilanga lutho ukuphuma kwealbum kuthe ntambama labe sele inkundleni zalo zokuxhumana igcokama laxolisa lathi ke ialbum ayikho ngokuphuma kodwa kusasa ekseni iyobe isitholakala lisho ke umhla ka3 kanti ke abantu abaningi bancome ubuciko kanye nobuhlakani ngegcokama ukuthi ke likwazile ke ukuthatha iattention yabantu abanye ke abasithandanga lesenzo bathi cha abakuthandi neze kungani igcokama lingaphumela ubala lisho into eqondile uMdumiseni Milton Metiso uthe lezithuphethi zakho zilokho zethu ya creative wathi creative yani ungahlelekile kwawena yikho nje inkosi engahlelekile njengawe into yaziyo nje ukumakana nama date kakhuzana uzithembi indoda ngoba phela mangabe uzethemba yenza into yakho ngaphandle kokubheka ukuthi omunye wenzani wabesethi nonsense abanye ke bathe umthokozisi Sithole uthe khuleka qhawe besazi ukuthi ngeke iphume namhlanje uSteshi Zulu uthe akudlali okuyimatanisa nokhuzana usazi nawe ukuthi wenze njani umile umhla ka3 esicelebrate ibirthday yenkosi kaMaskandi kusasa wabesethi ke yekhuba day kanti ke ushuni kagogo uthe hayi uyafosta impela selokhu ke baku ukhotha endlebeni uThembelani ese uthe mina bengazi cha ukuthi ke awuzukukhipha kusasa uMondli Modla mina uthe eyiwaze wabacokoza abantu abesefaka ama emoji ahlekayo uNelivulane uthe lensizwa inobuhlakani kakhulu yakwazi ke ukwenza abantu beyinaka iphinde futhi ithathe nezinhliziyo zabantu wathi yazi noma ke uthi awumnakile ukwenza uze umlandelo wasethi ke sinothando lwakho unqondo bafethu ke izona izimvo zabantu lezi ngizofisa ukwazi ukuphalwa kwakho ngalo loludaba la kuzoqopheka khona umlando ukukhipha imbangi embili ngosuku olulodwa sifisa ukwazi ukuthi kazi iyozala nkomoni mina njengentatheli ka YouTube bafethu sengiphuma kanje ngithi ngibambeke evidweni elandelayo ngaso ke isikhathi esifanayo ngithi ke nazo